Kristu. Ngibingelele ubaba, ngibingelele umama, Ntombi, Sunday School, igama lomsindisi wethu owalinda esiphambanweni ukuze sisindiswe, sibe nelungelo lokuthi sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, futhi uma sindintando yakhe siyibo abantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga ke ngokuzinikela ngegazi lakhe, ngoba iBhayibheli lithi ukuphila kusegazini. Manje nakwekamoya bekumele ukuthi uchithele igazi lenkosi yethu Jesu Kristu emhlabathini ukuze nathi thina somhlabathi sikwazi ukuthi siphile kuye, siphile ngegazi lakhe, siphiliswe ngalo. Izolo ke kade sisemshadweni eMafakateni, sihambe kahle kakhulu. Nakuba ke sihlangene bekunengozi endleleni, sisabambezeleka namatraki ku-N3, sabambezeleka kanti besizoya eNambithi siyodlula khona umzalwane wethu bekufanele simthathe khona. Kodwa ke nokho asigejekanga emshadweni, cha, konke nje kwenzekile emshadweni kwenzeke sesikhona ngokusala uNkulunkulu. uNkulunkulu silekelelile kulokho, wasisiza kakhulu. Ubaba uMpostoli ke ukhulumile kakhulu ngendaba yomshado nesisekelo somshado, wakhuluma nangomshado wakhe ukuthi kwaba no-line bama-blocks about 3 ku-foundation ababengcolile, ngenxa yokuthi baqala ngokuthi baqomane, noma indaba yaqala ngokushela, ngokuqomana, ukukhipita, kwase kuba ngumshado. Ekugcineni kusho ukuthi lezi zitebo azihambanga kahle ngokukaNkulunkulu, zazingcolile ngoba lo mshado wawungaplanwanga, wawungenziwanga nguNkulunkulu. Sisekelishadi lo mshado singakakhulumi izwi lethu, ngiyafisa ukuthi sithi ukubheka kancane ngomshado, ngoba mhlawumbe abanye bazekuzela ukuthi mhlawumbe la entabeni sinendlela yethu yokwenza umshado, kanti kwezinye indawo nakwamanye amabandla kunendlela yakhona. Mina ngizothi entabeni asinayo indlela yethu yokwenza umshado, kodwa okwenziwa entabeni okusezwini ukuthi izwi lona lithini ngendaba yomshado. Yini-ke uNkulunkulu athi lwa mshado kaBapostoli ungcolile? Masibheka lapho kuMateyu, Mateyu chapter 1, qale lapha verse 18, kukhulunywa la ngokuzalwa kukaJesu. Ukuthi ingane zethu mazingazalwa njengalokhu kwazalwa inkosi uJesu ngokobuntu kodwa, ukuthi abazali bakhona zifike kanjani iy'ngane. Akusho ukuthi iy'ngane mazingafika emshadweni zi-wrong, azikho wrong, zi-right, zidalwe uNkulunkulu ekugcineni. Kodwa ke ngizama ukugcizelela lo mshado. Lapha kulokhuza verse 18 kuthiwa, mangicela siqale sithandaze singaqhubeki. Babathi sezulwini siyacela ukuthi uchaze ngendaba yomshado, uphinde futhi Nkosi ukhulume nathi. Lo mbiko Nkosi usiphathele wona namhlanje, lo mbiko Nkosi uzokwakha ngawo ibandla lakho, ngoba Nkosi konke wakudala ngezwi, nebandla lakho Nkosi uyalidala ngezwi. Thina Nkosi abafundi bakho sebehlanjululiwe ngamazwi owakhuluma kubona. Siyacela ke Nkosi ukuthi usihlambulule ngamazwi owakhuluma kuthina namhlanje, sibe ngabahlambukileyo Nkosi, size sifinyelele ezulwini, usipresente kuBaba ungenamahloni ngathi. Sicela ukhulume kithi Nkosi, ukhulume ngathi, uvule inhliziyo zethu nengqondo zethu njengalokho wavula inhliziyo kaLidiya Nkosi ukuthi aqaphele konke okwakhulunywa nguPawuli. uPawuli yena eqaphele konke okwakhulunywa nguwe Nkosi ukuthi ukhulume kubantu bakho. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ke Nkosi ukuthi ukhulume konke Nkosi othanda ukukhuluma kubantu bakho.
kwenzeka egameni lenkosi uJesu Kristu sesizwe uJesu Kristu inkosi. Ukuzalwa kaJesu Kristu kwabanje. Unina uMaria esemiselwe kuJosefa bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngumoya ongcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Verse 20. Esazindla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kungumoya ongcwele. Sigcine lapho. La sithola indlela yokuzalwa kwenkosi uJesu, ukuthi unina uMaria esemiselwe uJosefa. Siyazi ukuthi laba kade beshada izolo baqale kwaba nomthembiso noma ukumiselwa, insizwa yamiselwa ukuthi izoshada nentombi cishe kwakujula amakhosisi. Kwaba nalo mthembiso noma lokho ukumiselwa kwabakhona. Bengizama ukugcizelela ukuthi la sihambisa ngokwezwi indaba yomshado. Omunye angadideka ukuthi thina senza kanjani, mhlawumbe sinendlela yethu, kodwa la sithola laba bantu wesilisa nowesifazane bamiselwe, kodwa umbheka wehla le ndaba kuthiwa ke uJosefa indoda yakhe lapha ku-18 bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngumoya ongcwele. Ngamanye amazwi bengakahlangani. Ukungashadi kwabo bekwenza ukuthi noma bemiselene ukuthi bazoshada kodwa abahlangani. Bengakahlangani-ke kwavela inkinga ukuthi usekhulelwe uMaria. Ngokwazi kwethu thina abantu ukuthi akakwazi ukukhulelwa wesifazane ngaphandle kwendoda. Naye-ke uMaria kwammangaza naye lokho ukuthi uzukhulelwe, abuze umbuzo ukuthi ngizokhulelwa kanjani ngayazi indoda. Kodwa nokho babemiselwe ukuthi bazoshada, kodwa ekumiseleni kwabo kuleyo period ukumiswa kwabo uMaria wayengayazi indoda. Kusho ukuthi ngisho noma abantu sebemiselene sekuthenjiswene abahlangani njengoba sifunda la ezweni. Kuthiwa ke uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Ngiyakholwa ukuthi la uma kuthiwa babe-communicate bobabili, cishe uJosefa wayezwela lapha kuMaria ayomconfront athi ngizwa ukuthi ukhulelwe, ngiyabona ukuthi ukhulelwe, nasi isisu siyabonakala. Manje kwenze njani-ke ngoba phela sithembisene thina sobabili ukuthi sizoshada. Manje le ndaba yethu ihamba kanjani? Sengiyakuyeka-ke manje, kodwa engumuntu olungileyo akafunanga nomuntu yoconfronta, akafunanga nomuntu yotshela abaphathi bebandla noma abaphathi bakhe ukuthi hey ngiyamyeka mina lo muntu. Lithi iBhayibheli wabona ukuthi yazini ngizomshiya ngasese. Kodwa esazindla ngalokho ngoba uNkulunkulu uyayiphendula imizimba yomuntu. Usazindla ngalento. Futhi ngizomyeka kanjani? Ngizoyenza kanjani lento ukuthi ngimyeke bese kuyathuleka? Uyayicabanga lento, yazindla ngathi. Ngizoyenza kanjani lento ngoba angikwazi ukuthatha umuntu wesifazane owazana nendoda. Elithi iBhayibheli umuntu wesilisa mayelahle wesifazane umenza isiphindi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uJosefa njengoba emiselene noMaria, uJosefa besembona njengomuntu ophingayo ngoba ubesemiselwe yena vele. Ngoba la ingelosi ithi ungesabi ukumthatha uMaria umkakho. Kwelikamoya njengoba sebemiselwe vele sekuwumkakhe. Kodwa ngokwenyama ngoba abakashadi, akakabi ngumkakhe, abakakwazi ukuhlangana, abakakwazi ukuthola indlela yokuthi kungaveli ingane lapho. Ngoba egcineni noma kuthiwa sebemiselene kodwa abakashadi. So lokho okwakubabangile ukuthi bangashadi. Abanye-ke baba nemibuzo ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu wesilisa ashade nomuntu wesifazane bengazange baqomane, kungazange kube khona lento kwamanye amabandla kuthiwa i-courtship, kuthiwe hayi basafundana basazwana ukuthi kubonakala ukuthi ba-compatible yini.
uzumfunde nje kusho ukuthi awutshelwanga ukufunda. Ngoba uNkulunkulu mayekhulume nawe awudingi ukuyumfunda lo muntu. uNkulunkulu angathi ukutshela ukuthi shadana lo muntu. So uyamfundelani lo? Kusho ukuthi wena usufuna ukuyofaka okwakho. Ukhipha lokho okufakwe uNkulunkulu. Asikho isidingo sokuthi uyomfundi uyobona ukuthi unhloboni ngoba kusho ukuthi usuhamba ngenyama ngokwakho. Nanzi ingozi yabantu abafunda naye. Khona umunye angazi noma izama ukujustify yini ukuba no-boyfriend engibuza eyintombazana ukuthi kulungile yini ukuthi ni-courtship nivumelane ukuthi nizoshada. Bakubiza nge-courtship ke ngoba ngicabanga ukuthi banele idea yokuthi niqomene kodwa anilalanga. Ngicabanga ukuthi i-courtship kusukela lapho kodwa ke angazi kahle kodwa khona ngiyizwe lokukhuluma ngama-courtship. Ngithi mina kuyena inkinga sibhekene noSathane. So ngesikhathi unaye lithi iBhayibheli owesilisa okwesifazana amkhanda ukusephingile naye. So usuqala lento leyo ukuthi manje ngoba usuyazi niyathandana kuzohamba kuhambe nifisa ukuthi nibe ndawonye. Nihlale nje nivakashelana kuzokwenzakalani emva kwalokho. Evakasheleni kwini. Mangiqeda ukusho lokho wathi uyazi ngikholeka. Bengivakashelene nomunye umuntu wesilisa ngentombazana. Ngagcina ngikhulelwa kanjalo ngokuvakashelana. Manje lapha mawubheka ke thanga isilungu Songs of Solomon. Isihlabelelo sesihlabelelo. Kusemva kwezaga noMshumayeli sibheke lapha chapter 8 verse 4. Kuthiwa ngiyanifungisa madodakazi aseJerusalema ukuba ningalunyakazisi ningaluvusi uthando lungakavumi. Nungalunyakazisi ningaluvusi uthando lungakavumi. Ngamanye amazwi ungavusi uthando singakafiki isikhathi sakho. iBhayibheli lithi madoda thandani omkenu. Ilapho ke isikhathi sothando ke lesi esigunyazwa uNkulunkulu usetshela amadoda ukuthi thandani omkenu. Akukho lapho thandani khona girlfriend beni noma akukho lapho thandani khona abantu besifazana. Kuthiwa thandani omkenu kusho ukuthi uthando kufanele luqale uma umuntu eseshadile. Ilapho ke sekuzoqala khona ke uthando ukuthi kuthandwane. Sutshelwa uNkulunkulu ke manje wena ndoda thandane manje. Kodwa ungakashada akukho la uNkulunkulu ethi khona thando ngesifazane. Cha, ubathanda nje bonke abantu njengomakhelwane bakho njengalokho uyithanda wena. Kusho ukuthi indlela othanda ngayo usisi usibanibani indlela othanda ngayo ukuthi usibanibani nobaba usibanibani nogogo usibanibani nomkhulu usibanibani. Kodwa uma usushadile kunalo thando okufanele libe khona kumkakho elithi iBhayibheli thanda umkakho njengoKristu ethanda ibandla lakhe. Qala lapho kuthando. La uJosefa uzuba negunya nje lokuthi angamlahla uMaria ngoba abakashadi. Lento mayecabanga vele uyabona into esepossible ngoba abakashadi usanegunya lokuthi angamlahla. Kodwa maseshadile akasenalo igunya lokumlahla. Ngoba sekugunyaze uNkulunkulu kwemanje ukuthi sekuyisikhathi sokuthanda lesi. Abantu abasha bayathanda ukuthi bathande isikhathi singakafiki. Bese lithi iBhayibheli umuntu angabheka yini amalahle esifubeni sakhe maqeda ngasho. Wena ke ukuthi uyocourtship so ke sibone ukuthi ngeke usho. Ngesikhathi uyocourtship kulento oyifisayo noyithandayo usukhipha uNkulunkulu. Kanti mangaba uzinda ngendlela eright ngento eright njengoJosefa uvela uNkulunkulu angenelele kuyo yona lemicabango yakho. Ngoba vele lento ihlelwe uNkulunkulu. Lo mshado kaMaria noJosefa wawuhlelwe uNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu wayengenelela nasemicabangweni yakho. Nasembuzweni ababenayo
bekuphendula uNkulunkulu. uMaria mangabe nombuzo ubebuza uNkulunkulu engabuza uJoseph ngoba bebengajoli. uJoseph mayenombuzo ngoMaria ubengayi kobuza kuMaria, ubebuza uNkulunkulu ezinde ngale ndaba ngoba bebengajoli, bebengakhotshipa. Kodwa ngiyakholwa ukuthi uma bebekhotshipa omunye bezobuza omunye, ade ngizokuthiwa ngizokhulela, yazi understand ngizokhulelwa kanjani. Kanti i-communication kaMaria ibiphakathi kwakhe noNkulunkulu, ekaJosefa iphakathi kwakhe noNkulunkulu. Waqala nje nomnsizwa wathi ngiyakuthanda ntombazane, usukhipha uNkulunkulu endleleni zakho. Waqala intombazane wa-accepta umuntu othe uyakuthanda ningashadile, ku-wrong lokho ngoba akavunyelwe lo muntu ukuthi akuthande ningashadile. Kusho ukuthi lolo thanda aliveli kuNkulunkulu, livela kuSathane. Ayikho indoda evunyelwe ukuthi iyakuthanda bese uku-accepteke lokho ningashadile. Umuntu ovunyelwe ukuthi akutshele ukuthi uyakuthanda umuntu oshade naye, hayi ongashadile. Hamba kanjalo uhlelo lomshado ngokweBhayibheli njengoba sisifundile. Hayi ukuthi singathi inqubo yebandla le. Yebo kunya ngasho ukuthi inqubo yebandla, kodwa kusukela kuphi? Kusukela la ezweni. Ake singene ezweni lanamhlanje. Bengithi nje ngigcizelele njengoba kade sile emshadweni, kusho ukuthi ngizama ukukhuthaza ke labasha ukuthi baziphathe ngendlela ezothokozisa uNkulunkulu, uNkulunkulu aze abone yena ukuthi usibanibani ngimbona efanele ukuthi akashade noSibanibani. Hayi ke ukuthi usunengane ke noma unangane ke akusho lutho ke lokho. Sengize ngikhumbula indaba mangikhuluma yangane. Omunye ubaba uyangithazela ukuthi omunye efisa ukushada, usethi ke akayazi intombazana azoshada nayo. Useyabuza ukuthi le ngane izoshada le ntombazane athi uNkulunkulu angishade nayo inazo ininga. Umfundisi useyabuza ukuthi ufuna umfazi wena noma ufuna ingane? Akacace lapho. Mangabe ufuna umfazi, uNkulunkulu uzokunikeza umfazi. Uneyingane akana ingane uzokunikeza. Ukuthi ke mase kukhethele kuNkulunkulu awunayo choice wena, ukhethele uNkulunkulu nje kuphela. Noma ngowesifazane ukuthi indoda ke nezingane ezingakhi ke, hayi ke uNkulunkulu wena okukhethela, akhethi wena, akhethi mina, ukhetha uNkulunkulu. Asibuleke lapha endabeni ke emshado. Bengithi angidlule ucachisela abasha emshado. Ngicela ke sibheke izwi lethu lapha kuGenesis 39. Lapho ke sikhuluma ukuthi isihloko sakhona kuthiwa isikhundla sikaJosefa. Genesis 39, siqale lapha ku-verse 2 no-verse 3, sofunda lamavesi amabili bese sithanda zile. Uverse number 2. uJehova wayenaye uJosefa, waba ngumuntu onenhlanhla, wayesendlini yenkosi yakhe eGibhithe. Verse number 3. Inkosi yakhe yabona ukuthi uJosefa unaye nokuthi konke akwenzayo uJehova wakuphumelelisa esandleni sakhe. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi lakhe. uJesu Kristu oyinkosi. Mhlawumbe ubuyekeza nje kancane indaba kaJosefa, ngiyakholwa abantu abaningi bayazi, kodwa ke ngeshwa abasha kulesi sikhathi samanje ayisafundwa le subject okuthiwa ithina ezenkolo. Kwamanye umusulima abangenaphezulu ibizwe ngesilungu kuthiwe i-biblical study noma religious education. Kwakubizwa kanjalo ke ngalezo zikhathi zakudala. Ngeshwa-ke sekwathiwa kunentando yeningi, kwathiwa ey'nkolo ziyalingana nobuKristu bafakwe ey'nkolweni kwale nale manje ezinye izinto ayisafunda esikoleni. Abanye basazazi indaba zaseBhayibhelini ngaphandle kokuthi bazifunde. Mhlawumbe yikho kuzofanele ngithi ukubuye eziveza kancane. uJosefa-ke ube ngomncane kubo, ezalwa nabafowabo abawu-11, bewu-12 bengabafana, bewu-13 ngintombazane eyodwa. Bezalwa uJakobe
noma ngu-Israyeli obekuyindodana ka-Isaka, u-Isaka indodana ka-Abrahama. Kula madodana-ke ubethandwa kakhulu uJosefa emncane, waze uyise wamalukela ingubo enhle nje ethandekayo. Abafowabo baze baqala bebona ukuthi uyise umthanda kakhulu uJosefa, baba nomona. uJosefa waba namaphupho, waqala waphupha ithungu iZulu 11 baZulu noma zothatha ngisakhumbule kahle, zakhothamela esakhe isithungu. Bakhala abafowabo ukuthi hayibo, kusho ukuthi sokhothamela uJosefa athi umfana nomncane nathi sonke. Hayi, abangayithanda kahle indaba. Kwaphinde kwacaca ukuthi hayi akupheli lapho, nenyanga nelanga nazo sezikhothamela uJosefa uyise wakhe. Wakhala-ke lapho ukuthi ayikhona. Yabona-ke ekuqaleni ngizwe kahle, manje ngisakuzwa manje ukuthi uchaza mina nonyoko sizokhothamela wena. Hayi, yabona lamaphupho akho cha, akasaqondakali-ke manje. Ekuqaleni bengiwaqonda unjalo umuntu. Into mangabe isafavor yena inhle ingavela kuNkulunkulu, konke kuhambe kahle. Kodwa mangabe sekuzwakala kungazwakali kahle ngasayidini lakhe, hayi, umuntu useyasola uthi kodwa kuvela kuNkulunkulu lokhu. Uthi kodwa le nto ikukhulunywa nguNkulunkulu noma mhlawumbe kukhulunywa ngumuntu. Umuntu agcine sengasa-understand. Ekuhambeni kwesikhathi-ke uyise wayeseyathuma kuJosefa ukuthi hamba kubafowenu uyobabheka inhlalakahle yabo, cishe nokuthi bathole okusethunjini ukuthi kuhambe kahle. Angisayikhumbuli kahle indaba noma ngisayinarrate kahle. Mayifika khona bambonise kude bathi hey, nango umphuphi, sizokwenze njani? Base beyacabanga ukuthi-ke ngcono bambulale. Base beyakhuzana bathi-ke bazomfaka emgodini, bese-ke babulale isilwane, basithatha impahla yakhe bayibhece ngegazi ukuze bayibuyise ne-evidence yokuthi isilwane endle simtholile sambulala, usefile. So kuJakobe bekufanele kufike uJosefa njengomuntu ofile. Unjalo umuntu osetshenziswa uSathane ufuna ukusipresenta kuNkulunkulu singabantu abafile, abantu abangekho. Wase-ke bamfaka emgodini, kanti omunye wabafowabo ngicabanga ukuthi uRubeni emzwela, wazama indlela akhishwe, wagcina sedayiswa-ke kuma-Ishmayeli. Ekugcineni ama-Ishmayeli amthatha awumthengisa eGibhithe kuPotifa, okwakuwumunye wezikhulu zikaFaro noma iy'nceku zikaFaro. Waba isiqela khona-ke eGibhithe. Lapho-ke sesifunde khona-ke lapha kuvesi 1 ukuthi uJosefa wehliselwe eGibhithe. uPotifa inceku kaFaro, induna yemlindankosi waseGibhithe, wamthenga esandleni sabakwa-Ishmayeli ababemehlisele khona. Futhi wadayiswa, waphinde wadayiswa futhi. Azi-ke abafowabo ukuthi bayenzani imali, kodwa bafika kuyise bawaqamba amanga abo. Uyise waholwa ngamanga abo ngoba i-evidence eyayikhona yayiyiqiniso noma yayizwakala iyiqiniso. Banjalo-ke nabantu abasebenzela uSathane, izinto abazikhulumayo zizwakala ziyiqiniso. Abaningi bayazikholwa lezi zinto ngoba zembathiswa kahle, kufakwe i-evidence engekho kodwa ifakwe izwakale kahle. Yikho kuyingozi ukuhamba ulalela noma yini noma yiphi inkonzo, ngoba lezi zinto ziyapendwa kahle, zibukeke kahle, zizwakale kahle, kuzwakale sengathi zivela enkosini kanti zivela from the pit of hell, emgodini wesihogo. Kodwa futhi uma uzibuka ngamehlo enyama uzozibona lezi zinto kuzinto ezi-right. Benze njalo abafowabo kaJosefa, inkohliso bekhohlisa uyise ngenxa yenzondo. uSathane uyakhohlisa abazalwane ngenxa yenzondo. Inzondo injalo-ke idala ukuthi kube nenkohliso, idala ukuthi kube namanga phakathi,
umuntu owenza nje amanga azwakale kahle nalo wezwile akholwe waze wakhuluma uJosefa solo uJakobe wathi ekhaya ethi ngeke ngisayibona ingane yami bathi bamduduza izingane zakhe nomndeni wakhe wathi no angikwazi ukududuzeka ngoba ngeke isabuya lengane kodwa mina ngizoya la ekhona ngoba wayekholelwa ukuthi ufile. Asoqaphela ke singakholelwa nanoma yini ekhulunywayo ngoba singakholelwa kuleyo nto size siqiniseke size sithathe izinqumo ngezinto esikholelwa kuzona kanti zingamanga. Khona abanye nako YouTube sebekholelwe ngamanga umuntu akholwa ukuthi nami uma bengulo muntu bengizekholwa lento esho umuntu kodwa futhi ngiyazi ukuthi kungamanga yake angihleli into enjalo. Ngihambile ngaya komunye kanti kukhona ozoriphotha utho kulo ekade ngikuyena mina angazi ubani waresotha lokho kodwa ngathi mase ngibuyela kulaba bangisola ukuthi mina ngiriphothe lento ekade kufanele ifihlwe bengazi ukuthi akumina oriphothe lonke kodwa nga-understand ukuthi nami uma bengiyibona bengizokholelwa ukuthi lo ngoba siyazi uyena uyile lapha uyena oriphothe lento uyena oyinkinga so angibasolanga ngaleyo ndlela. Nabo-ke labo bantu angibasola abakholwa yilezo zinto kodwa futhi ngiyabasola ukuthi abajuli ngani kumoya izinto ezilethwa zingezikamoya ukuthi bazihlole ngomoya ngoba izinto ezikamoya ukuze uziqonde uzazi kufanele uzihlole ngezwi nangomoya. Yikho kufanele umntwana kaNkulunkulu azalwe ngezwi okungamanzi azalwe ngomoya futhi ngalezi zinto zombili ngoba uma ungazalwanga ngalezi zinto zombili kuzofika okuyizwi noma okumoya ufike kukukhohlise ngoba awunayo umoya ozokwambulela ukuthi likuphi iqiniso lakho. Uzobona izinto ngendlela yenyama kanti usuyakhohliswa. Lana ke sizoqala ke sibheke ke iphuzu lokuqala ukuthi uJehova wayenaye uJosefa. Lana siyakuthola lapha kuverse 2 usho kanjalo nje kuthiwa uJehova wayenaye uJosefa. So uJosefa ngalesi sikhathi useGibhithe ungaphansi kwalomndeni kaPotifa oseGibhithe. uJosefa ngalesi sikhathi akekho phakathi kwabazali bakhe. uJosefa ngaleso sikhathi akekho phakathi kwabafowabo futhi empeleni akaphephile phakathi kwabafowabo. Mhlawumbe noma kuthiwa bengayithola ichance yokubuyela kubafowabo kodwa bezozithola engaphephile ngoba kunabanye abazalwane abasivivi esingathi masihlala phakathi kwabo kutholakala ukuthi impilo yethu yakomoya ayiphephile. Mhlawumbe ngaze kube ngcono umuntu asikho phakathi kwalabo bazalwane njengoJosefa ngesikhathi ephakathi kwabazali bakhe ephakathi kwabafowabo sithola ukuthi wayethandwa kakhulu nguyise. Akukho la sithola khona ngesikhathi engakafiki eGibhithe sizwa khona ukuthi uJehova wayenaye. Sithola ukuthi uJosefa noma uNkulunkulu unoJosefa ngalesi sikhathi uJosefa yena ngokwakhe ngiyakholwa ukuthi wayekhala inyembezi ezibona esebunzimeni ezibona yena elahliwe kanti yila eseyohlangana khona noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kunabantu asusa phakathi kwabo ngeperiod ethize ngesizathu sakhe ngoba ngisho nolokuza kuAbrahama kodwa suka phakathi kwezihlobo zakho suka phakathi komndeni wakho suka phakathi kwabakini uye ezweni engiyakukhombisa lo ngoba ngiyakholwa ukuthi uJosefa uma ngaba wayehlezi phakathi komhlane nembeleko khona abazali bakhe nabafowabo bezothuma inkinga akhale kubaba wakhe angathi umuntu amaziyo omthanda kakhulu ubaba wakhe manje uselapha eGibhithe manje lapha eGibhithe manje inkinga uzokhala kubani ngesikhathi usenkingeni kungenzeka ukuthi uNkulunkulu ukubeka emathubeni
ukuthi yena uNkulunkulu abe nawe, ngoba akakwazi ukuthi abe nawe unalaba bantu nabo. Ukukhipha ngabona kodwa futhi ngoba vele ngeke akekho wonke umuntu uthanda i-comfort zone. So ngeke uyiphumele wena ngokwakho, akulula. Yebo uAbraham wakwazi ukuphuma esetsheliwe, kodwa abantu abaningi phakathi kwethu ngeke bayiphumele i-comfort zone ngokwakho. uNkulunkulu abesenza isu lokuthi yena nomuntu omthembayo umthanda kangaka akukhaphela kudayisa, ukuze uphume ku-comfort zone, ukuze yena uNkulunkulu abe kanye nawe. Ngoba ngesikhathi unalaba bantu uzothemba bona, uzothi uma unenkinga ugijime uyokhuluma nabo, uthi sibanibani nginale nkinga, abese akubonise yena ngendlela yakhe, ngendlela azokubonisa ngayo. There's no guarantee ukuthi indlela kaNkulunkulu. Kodwa ngesikhathi uNkulunkulu ekhipha kulaba bantu nakulezi zinto, yileyo naleyo nkinga uzobhekana nayo, kuzokubiza ukuthi bheka phezulu. kuMahebo 34 verse 4 noma 5 kuthiwa babheka phezulu, ubuso babo bakhanya, bese kuthiwa ubuso babo abusoze bajama. Noma babheka phezulu bakhanya, ubuso babo abusoze bajama. Ngesikhathi uhluleka ukubheka phezulu ngoba kukhona abantu abaseduze nawe obazi bewusizo uzobheka bona, bese ungabheki phezulu. Kodwa ngesikhathi ungekho phakathi kwabo uzophoqeleka ukuthi ubheka phezulu. Ngesikhathi ubheka phezulu ubuso bakho buzokhala, awusoze wajama ngoba ubheka uNkulunkulu. Wena awusabhekile umuntu, awusekho ku-level yabantu, usuku-level kaNkulunkulu. Ngesikhathi uNkulunkulu ededela iy'nhlupheko ukukhipha ku-level yabantu uyokufaka ku-level kaNkulunkulu, uthi uyobheka uNkulunkulu. Wena uyasola, uyakhesa, uyaqalekisa ngala, ngihlushelwani kangaka yini, ngihlupheka kangaka, uNkulunkulu akangithandi mina. Buka nje abantu bayafakaza ukuthi uNkulunkulu ungenzela u-1 no-2 no-3, mina nginenkinga efanayo nekasibanibani. Ngiyakhuleka futhi njengoba efakazile, washo ukuthi ukhuleke wakhuleka uRomans 10 verse 9, la umkhuleko ka-18 May wasizakala lo muntu, mina ngisizakala. No, isikhathi sakho siyeza, kodwa udinga ukuthi ube nesikhathi esithize sokubheka phezulu, kuze kufike la ukuthi inkinga ikhona noma yikho, kodwa ubuso bakho abujama. Njengoba usajaba nje usadelevel uNkulunkulu angakufuni kuyona. And njengabazalwane ukukholwa kwethu akulingani. Mhlambe lo sheshe waphendulwa ingoba ukukholwa kwakhe kungaphansi kokwakho. Okwakho wena uzokufika kule level uNkulunkulu akubizeleyo kuyona, kufanele kwakho ukuhlupheka kukhulu kunalo osefakazile. Right lo ofakazile efakazile ukuthi wena ukhuthazeka. And lithi iBhayibheli lapha kuMateyu 24, oyosindiswa uyakukhuthazela kuze kube sekugcineni. Nakule nkinga obhekane nayo, mhlawumbe kwaze kuphela iminyaka ewu-10 usabhekene nayo, mhlawumbe ne-15 usabhekene nayo. NjengoDavide kwaphela u-15 years besabhekene nje nokuthi nje bazingelwa olokhuza oSawuli. Uyazazi uDavide ukuthi ugcotshwe uNkulunkulu ukuthi abe yinkosi. Lo muntu engafanele ukuthi abe yinkosi uyena ozingela lo kumele ngabe yinkosi. Uzokuzingela nje labantu nje lapho kumele ngabe bangaphansi kwakho bakuhluphe. uNkulunkulu adedele bona nje ukuthi abakuhluphe, basebenzele uNkulunkulu wena ukuthi basebenzele uSathane, ngokuthi bafeze icebo likaNkulunkulu, kodwa futhi bebe besetshenziswa uSathane. uSathane ubasebenzisa ngokuthini? Ngokuthi ungenile njengoba wangena kuJuda Iskariyoti, kodwa futhi kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuthi uJuda Iskariyoti akhaphele inkosi uJesu. Yikho ngithi uSathane uzombona esebenza kulaba bantu noma ngalaba bantu, futhi mhlawumbe kuzoba uSathane ngempela, kodwa futhi ekusebenzeni kwakho uSathane ngalaba bantu kufezeka icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. So ungakhesa mawuthanda, ubusise mawuthanda, uqalekise, kodwa kugcineni akwenzeki intando kaNkulunkulu. Yikho inkosi isifundisile ukuthi
intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Kwesinye isikhathi intando kaNkulunkulu izokubiza ukuthi izingelo nje wena. Njengentando kaNkulunkulu ngoJosefa kwabiza ukuthi akakhashelwe ngabafowabo bamdayisi. Azithole eselapha eGibhithe. Lona Gibhithe lelo yilona ezalizoveza noma lazokwenza icebo likaNkulunkulu. Nawe leli Gibhithe usuzithola usukulona. Yilona kanye-ke leli Gibhithe. Uma lingaveli ngesono, uma lingenziwa ukuthi unini, ngoba kukhona umuntu uzoyithola ehlupheka kanti ngokunini. Hhayi-ke lokho ngokunye-ke kuseceleni lokhu mina ngikhuluma ngalokhu ukuhlupheka kungekho okonile, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu ufuna ukufeza icebo lakhe ngempilo yakho. Angithi uNkulunkulu wayekhulumile, ngicabanga ukuthi lapha kuGenesis 15 ekhuluma no-Abraham ukuthi inzalo ka-Abrahama izoba izigqila eGibhithe for 400 years. And lokho bekumele kwenzeke ngobani? NgoJosefa, ukuthi qale yena lapha eGibhithe. Wafika eGibhithe noma-ke yes wafika, kodwa-ke siselapho enhluphekweni lapha kulokuza kumaHubo 34 verse 18. Sithola la ukuthi uJehova useduze nabo abanenhliziyo eyaphukileyo. Uyabasindisa abanomoya odabukileyo. Ngesikhathi uJosefa eya lapha eGibhithe ehlala kulomndeni, inhliziyo yakhe ngiyakholwa ukuthi iyadabuka. Ngiyakholwa ukuthi inhliziyo yakhe yephuka yaba buhlungu. Ukuthi sengaze ngibe la ngenxa yabafowethu. Mhlawumbe bathobe ngihlangane nabanye abantu endleleni ngingakafiki ukuthi befowethu bangidayise ngale ndlela ngaba kungcono. Ngaba ngiya-understand. Manje ngidayiswe ngabazalwane. Abantu engikhonza nabo. Yibona laba ngisebranchini kanye nabo. Kodwa yibona kanye laba bangidayise esitheni. Yibona kanye laba ngizithola sengiyisigqile manje mina. Bengikhulekile ekuqaleni, kodwa ngenxa yalaba bantu ababizwa ngabantwana bakaNkulunkulu sengidayisiwe. Ngoba nenkosi uJesu idayiswe ngumuntu owayebizwa ngumntwana kaNkulunkulu, eyayihamba nalo inkosi uJesu. Ungalindele ukuthi inhlupheko zakho neinsizi zakho nokulingwa kwakho kuzovela ngomuntu wangaphandle. Ungalindele ukuthi ukulingwa kwakho kuzovela mhlambe ngabantu abasebandleni othi ubabone beyizivivi. Kungavela ngalabantu babona belapha phezulu. Ubabona beshisekela uNkulunkulu kanti mhlambe abanye babo bashisekela nje sengingena uSathane kubona. uSathane uzofaka inkohliso. Ngakho asoqaphela sihlale sikumoya kaNkulunkulu. Ngoba kuzoze kufike oJezebeli abafundisayo. Bafundise futhi ngeBhayibheli. Bangafundisi ngezinye izinto. Ngoba inhloso kuzokhohlisa. Inhloso kuzobulala nokubhubhisa. Lifika kanjalo lisho kanjalo inkosi uJesu. uNkulunkulu kangadedele inhlupheko ukuze yena uNkulunkulu asondele kuyena, ngoba mhlawumbe ukuze asondele kuwena uphazanyiswa yilaba bantu. Uphazanyiswa yilezi zinto nazo. Uphazanyiswa yile mali unayo. Mhlawumbe uphazanyiswa yilabantwana bakho. Angaze akuthathele nje umntwana wakho ngoba mhlawumbe lo mntwana noma lento naye igugu kuwena iphazamisa uNkulunkulu ukuthi abe kanye nawe. La uJosefa usithola ukuphi? UseGibhithe ukaPotifara uyisigqila, kodwa uNkulunkulu ukanye naye. And kwaba ne-evidence yokuthi uNkulunkulu ukanye naye. Ukuqhubeka kuthiwa uJehova wayenaye uJosefa ngoba ngumuntu onenhlanhla, wayesendlini yenkosi yakhe. Inkosi yakhe yabona ukuthi uJehova unaye nokuthi konke akwenzayo uJehova uphumelelisa esandleni sakhe. Okay, mhlawumbe siqale la. Ukuthi waba ngumuntu onenhlanhla. So ekuqaleni uphuphile amaphupho, kodwa asimthole ngumuntu onenhlanhla.
Inhlanhla uyithola eselapho sizini. Inhlanhla sithola esenayo eselapha kuleya ndawo engemnandi ebuhlungu. Ngengasho ukuthi umuntu mayephakathi kwenye indawo angahle afune izeluleko kubantu abaronke. Mayithola izeluleko kulabo bantu bese angabi nayo inhlanhla. Inhlanhla yakho ingabanjwa ukuthi indlululeko umuntu oronke bese uhamba ngaleso siluleko. Amahubo 1 umqala lapha kuverse 1. Kuthiwa ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababa. Futhi mhlambe ngiyayibamba ukuthi nje uNkulunkulu angabi noJoseph, mhlambe uJoseph wayesehamba ngeziluleko zababa. Mhlambe wayehamba ngeziluleko ezezinye zabafowabo noma abangani bakhe. Lapho kwasekungasekho kuba nomngane lapha esigqila. Uma ngabe isigqila awunaso isikhathi sabangani. Ngoba nokugqilaza uzokutshela yenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Awunawo leyo lesha ukuthi uthi uthi wema webaba ngisacela ukuvakashela umngane wami. Ngesikhathi sekubazali bakhe mhlawumbe wayekwazi ukucela ukuthi ngisacela ukuvakashela usibani bami. Ke ngiyodlala nabo bekube mnandi kimi. Siyodlala noma ibhola noma yini ongakucabanga. Kodwa la esesigqila asikho isikhathi sokuyodlala ibhola, asikho isikhathi sokuyodlala umlabalaba noma yini ongayidlala. La ubhekene nalesi simo and the only choice anayo ubheka uNkulunkulu. Akasenayo umuntu umngane ngaphandle kaNkulunkulu manje. uNkulunkulu uzakufaka esimeni esinzima ngoba vele wena nezinto eziningi obhizi nazo. Nezinto eziningi obhekene nazo. Ngawo ubheka uNkulunkulu nje kuphela. Mhlawumbe uNkulunkulu angagcina ngakufaka ngezinto ezinzima ezizokuphoqelela ukuthi wena ke manje bhekana naye yena athola ithuba lokuthi abe kanye nawe. Abe sekunikeza inhlanhla le ayekudalela ukuthi akunikeze ngakho sekuqaleni. Le nhlahla yakho nje mhlawumbe ibanjwe ile comfort zone kuyona. Ibanjwe yilokho nje. Usethola inhlanhla la ngoba usesukile comfort zone. Lana konqhubeka ke kumahubo 1 kuthiwa ongeni endleleni yezulu. Ongahlali enkundleni yabakolodayo. Uyabona ke makuthiwa ongeni enkundleni endleleni yezulu. Uyazi ichaza uthini lo? Who do not stand on the way of sinners. Uma isona awume endleleni yesona. Awusivimbi ukuthi isone. Inkosi uJesu ibekileke lokho encwadini kaMateyu 5. Yathi umuntu makushaya umungula kulesi side, mnikeze nalesi side. Wenze njani lapho? Awume endleleni yakho ukuthi makushaya wenza isibani bakho. Uyamdedela aqhubeke nendlela yakhe yokona. Abone wena. Awumange endleleni yakhe lokho. Chaza lokho ke lokho. Awume endleleni yesona, asithi isona masifuna ukuzokubona wena bese unume endleleni yaso cha. Ngoba uma endleleni yalowo muntu ulahlekelwa isibusiso. Ongeni endleleni yezona. Ongahlali enkundleni yabaqholodayo. Ngobani abangani bakho? Mhlawumbe abafana Joseph ababekholota. Azangathola indisibusiso noma inhlanhla uJoseph eselapha emndenini wakhe mhlawumbe babekholota, mhlawumbe wayehlala enkundleni yabaqholodayo, mhlawumbe abangani bakhe babekholota. Ezalahlekelwe inhlanhla. Ozindla ngomthetho wakhe imini nosuku. Ilento ehlelo uJoseph. Ngesikhathi lapha 1 akasenabangani, 2 akasenabazali, 3 akasenabafowabo, nathatwabo. Into eyodwa simselele manje. Yilokhu ukugqila bakho ukuthi ubhizi uyasebenza ngesikhathi esebenza ingqondo yakhe ibheke uNkulunkulu. Uzinda ngomthetho kaJehova usuku nemini ngaleso sikhathi. Ukuthi uNkulunkulu sengithemba wena ukuthi wena uzokhipha lento. Angithembanga abafowethu ngoba ngidayiswe ukubona. Yabona uNkulunkulu uthi uhlakaniphe kanjani? Wenza uNkulunkulu thakadayiswe ngabafowabo ukuze angethele abafowabo. Ngoba uma ngabe mhlawumbe wayedayiswe abanye abantu wayezesoleke nethemba ukuthi hlazene abafowethu nethemba ukuthi bayabafuna laba bantu abangidayisile. Ukuze bagcile nabo abafowethu laba bantu. Kodwa manje kubudayiswe abafowabo akanawo lo mqondo ukuthi abafowabo bazodila nalenkinga. Unomqondo ukuthi manje sengisalelwe uNkulunkulu ke manje.
Ngoba akekho omunye umuntu engisazomthemba manje. Ithemba lami lonke seliNkulunkulu kuphela. Uyazidala kuNkulunkulu lezo zimo kumntwana wakhe mayemthanda. So ungakhathazeki mose inkingi. Ungakhathazeki mose ehluphekile. uNkulunkulu ufuna isikhathi kanye nawe. Ufuna ukukunikeza lenhlanhla yakho uNkulunkulu. Ufuna ukukususa kubantu abaqolodayo. Mhlawumbe uhlupheka nje engoba uphakathi kwabantu abaqolodayo. Uhlezi phakathi kwabo nalabo bantu laba njengoba kulokhuza uIsaya washo nabantu engihlala phakathi kwabo bayindebe zabo zingcolile. Lento leni ngenza ukuthi uNkulunkulu engakwazi ukungisebenzisa. uNkulunkulu unendlela yakhe. Kuthiwa ke unjengomuthi otshalwe ngasemfuleni yamanzi, othela isithelo sawo ngesikhathi sawo, oqabunga lawo lingabuni, nakho konke akwenzayo uyaba nenhlanhla. Ile nhlanhla kade ngikhuluma ngayo ngiselo ukuthi inhlanhla yakhe ibibanjwe ukuthi abantu aphila kanye nawo bambambele inhlanhla yakhe. Nawe kunenhlanhla uNkulunkulu akubekele zona, kodwa abantu ohlala nabo angisho ukuthi asiphume emndenini yethu, angisho ukuthi asishiye imisebenzi esiyisebenzayo. uNkulunkulu uvumile ukuthi asibe kuleyo msebenzi, uvumile ukuthi uNkulunkulu asibe kuleyo mndeni, kodwa inhlupheko yakho izokwenza ukuthi ubone ukuthi welikamoya angibelongi kulo mndeni. Ngakho kumele ngenze njani? Izokwenza lesi simo ukuthi uhlale semkhulekweni njalo, uhlale semthandazweni njalo, ngoba uyasibona isimo ukuthi la ukhona asikufeyili. Ngeke sikufeyile ngoba ungumntwana kaNkulunkulu, awusiyo umntwana wezwe. uNkulunkulu unenhloso ngawe. Inhloso kaNkulunkulu ngoJoseph ukuthi akwenzeke lento uNkulunkulu ayishilo kuAbraham. Kodwa kufanele ifezeke ngaye. Nawe kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzifeza ngawe. Kodwa mayese ufuna ukufeza izinto ngawe uNkulunkulu isikhathi esikhulu akumnandi. Kuba buhlungu indaba indlela ibonakala inyukela. Ube nethemba ukuthi mhlambe sekuzonuka iqhubeke inkinga yakho. Uthi uba nalo ithemba inkinga yakho iqhubeke kube ngathi yangokuba wesi. Kanti uNkulunkulu usemsebenzini ungaphelelwa ngamandla. Ngicela usisaphukaza sikhuleke.